So iqiniso ke limi kanjena ke Dr. Khehlelezi ngamazi ngo-2019 towards the end of the year. Ngajola naye 2020 ngoMarch if I'm not mistaken. Kwakuqala i-lockdown. Mina ngisebenza eLupa Austria eFlorida. Angeke ngize ngiqamba amanga yebo ngijola naye. Okay, yebo ngiqala ukujola naye. Ngitshelile ukuthi ukhona washo kanjalo kumina wathi ukhona unengane na 2 weeks and mina ngifuna uqamba amanga njengoba ngangimbona 2019 ngangiqala ukumbona ngangingamazi and nayo uyazi ukuthi engishela ngangingamfuni kwakuze kube uyena aze athi kumina ithuba elinjena liyekwa yabo ngingazi ukuthi ukhuluma ngani yabo. Okay, ngajola ke naye ngamitha sekuyophela unyaka ngo-August 5 kwakuyibirthday yakhe. Kulungile mengimitha kube ngathi uba nokungabaza angaze ngimenzele into ebheceleni kulezi inyanga ngijola naye, so angazi ukuthi yini eyimenza ukuthi angabaze, kodwa nani niyawazi kamadoda ukuthi muke wamitha inkinga ziyaqala. Hayi ke ngimtshela into eyodwa ukuthi mina yazi ukuthini uma ukuthi angithembi ngoba angifuna uqamba amanga emva kokuthi ngimnqomo yavele yaba serious kakhulu lento yakho, waduma nje watrenda yabo, ngisho nako radio ehleze ekhuluma yabo. Ngamtshela mina ngathi mina hayi uyazi ukuthini uma ukuthi awuthembi ukuthi ingane mhlambe yakho kulungile ngicela ukuthi sibone ngengane, mina ngizohlala u9 months yabo, ngoba vele futhi akukho okutheni mhlambe ngasikhathi ngangijola naye during mhlambe akushintshe empilweni yami, ngangisaqhubeka ngiqashele nje eNanda. Akukho okutheni, akho umuntu angithengela yona mhlawumbe akho 10,000 wayengipha nje ngaleso sikhathi imali, mhlawumbe ngipho 3,000 ngaleso sikhathi, hayi every month. Hayi ke ngihlaleke ngikhulelwe ngizama ukusebenza ngikhulelwe mina ngikhulelwe ngiyagula ke ngigule ngizama ukusho kona ukuthi emsebenzini bese ngisebenza isikhathi eside bazama ukungidabukela nokungizwela nje yabo kuma shift anzima. Hayi ngizama ukusebenza qhubeke ngirente nje, hayi ngiqhubeke nempilo. Kwathi isisu sesikhulu sengigula kakhulu ke lapho ngangasakwazi ukuthi ngimsebenzini, and there was a time la emsebenzini khona babengasangihuleli, and niyawazi ngama restaurant ukuthi anjani awanalo iqiniso. There was a time la emsebenzini khona bengasangihuleli, ababesondelene nami lapho bayazi ukuthi ibona basebengiphakela ukudla ngobani ngangikade ngingashonge ekhaya ukuthi ngikhulelwe, ngangisaba lento ukuthi ngizothi ubaba wengane ngubaba wengane, ingane wayengabaza. Hayi ke ngibekeleke ngibe nama complications ke during i-pregnancy yami, kodwa ngase sengiyela ku9 months. Hayi ngiyisesibhedlela ngithi mina hayi ngiyasikwa ngoba ngangizwa inhlungu kakhulu, nginenhlungu ngangasalala ebusuku ngineyinhlungu. Ngathi mingiya kwi-scan wathiwa kwi-scan ingane senginamanzi amaningi, so nje kungenzeka noma yini enganeni, ngaxaya ukuthi yabo kuqhamuka konke lokho. Fast forward ke ngagcina sengibeletha nge-C-section ngenxa yama complications. Ngibeletha ngo-April 5. Mengibeletha ingane ayikho right, okay, ingane yayine jaundice, vele ingane ngijwayele ukuthi izale ne jaundice, but odokotela bangitshela ukuthi ngizale i-albino. Mengibuka lengane ukuthi hayibo ingane inenwele brown, thina sijwayele ingane inenwele brown, lengane ngeke badlala ngama kuyona albino, kanti ingane ye-albino ngempela. Mina nje lack of knowledge. Ingane ngathola ukuthi ingane i-brown albino type 4 in ocular cutaneous albinism. Kwasho ukuthi ke la engazalela khona eMagandi Hospital eminye imishini abanayo, kodwa bayabona ukuthi ingane inenkinga eziningi. Ngahlala ke eMagandi, ngahlala for 2 weeks.
ngamsendela ke isithombe sengane, and ingane yayifana kakhulu naye isanda kuzalwa, yayize inenyama ebusweni zakhe nje, ingane iyimbi ingane. Ngimsendele ke into mina eyangicika kakhulu ukuthi wangiqambela amanga wathi angazi usesendele ogogo bakephi, so bathi enene akuyona nje ingane yakhe leya, kuyona ingane yakhe. Hayi, ngine stress la ukuthi ngikhulelwe ingane nangu nomuntu la, ngibe ngiyibona kwaye nami ukuthi le ngane le iyafana naye, iyafana nale enye ingane yakhe, because akusakhona le enye ingane yakhe, ngazi le enye ingane yakhe eyodwa iyona yayisakhona. Hayi ke ngigcine nami sengikhuluma amagama amambi kuyena, ngathi mina yazi ukuthini, sengikuhloniphe kakhulu, ngiyakwazi nami ukuthi ngibe kuhlaza, ngicela ungilinde ukuthi ngiphume la esibhedlela ukuze ngizodila nawe, amadoda afana nawe ngiyakwazi ukukukhombisa ukuthi mina nginjani. Ngathi ngifuna ukuthi ngichazele ukuthi kahle kahle ngangilele nezilwane yini noma ngangilele nawe, ngoba kungenzeka ukuthi njengoba uphika kanje mhlambe ngempela awazi. Hayi ke kwaqala lapho ke ngaba isitha sakhe, ngabona sengifonela ummeli wakhe, kwaba i-conference call, ummeli wade wazama ukuthi amncenga ukusicela ingane ayondle ngoba kusengenzeka ukuthi ingane yakhe engafuni yena, ethi nje kusangenzeka futhi ukuthi ingane kuyona yakhe. Wathi ummeli kuyafana nje ukuba donate abantu, so thatha njengokuthi uyadonate. Hayi wayengafuni ke kodwa ke ummeli wangi-advise wathi siyacela sisi uphuma esibhedlela acela ukuthi kwenziwe i-DNA. Nangempela ngathi mina ayi bandla ngenhliziyo emhlophe akukho engikufihlayo, i-DNA ingenziwa. Nangempela ngiphume ke esibhedlela after 2 weeks, ngaphuma nezincwadi nje ezingikhomba ebhedlela eziningi esingisaso i-Albert ke ingane ke eyayo-check-a ngathola ukuthi ingane inkinga yenhliziyo, wazalwa ene-large VSD, imbobo enkulu enhlizweni. Ngachazelwa ke ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe ukuthi ahamba adinge i-operation noma mhlawumbe mokuthi imbobo izobuye ivaleke ngekayidinga i-operation. Hayi ke kwasho ukuthi ingane iyagula ke, ayikhuli ingane nje, ayikhuluphali nje, ingane ngathi ishona phansi. Hayi ke kwasho ukuthi okay, waseke athi yenene angibhukhe mina because ngangisaba ukuthi yena unemali mhlawumbe uzobribe abantu ukuthi yenene ama-results athi negative. Athi angibhukhe mina ummeli and kuzoyiwa kule lab le mina engibhukhile. Nangempela ke ngibhukhe ke. Hayi mase selifike usuku lokuthi siye kuyothatha amagazi, ngimfonela la sesigezile nengane. Before ebusuku ngaphupha sengathi ngivashela umngane wami kwaMakhutha, sengathi ingane isembhedeni, umngane wami usaphumile ngaphandle kuyindlu nje yomjondolo, bese mina ngithi ngifuna ukugeza ingane ngivele ngiyithathele indishi ngaphansi, kanti indishi inamanzi angcolile. Bese yangena umngane wami ahayizathi hayibo mngani uthintelani leyo ndishi, uyazi ukube kuthiwa amadlozi akho awakubhekile ngabe sesikushayela isilwane. Hayi ke kuvuke kuseni ngigeza ingane and then bese ngiyamfonela ngithi mina usesilindile phela ukuthi nizosilanda siye kuyokwenza i-DNA. Hayi umuntu ushema wangikhulumela into engayizwa, wathi angazi khona usisi wakhe angazi ushawe i-stroke kanjani, so asibangisakwazi ukuthi siyokwenza i-DNA ngalelo suku. Kwafanele ukuthi ngiphinde ngifone futhi again ngihlehlise indaba ye-DNA. Uyeza kuphathu angikho right kakhulu, kodwa ngikhulekile ukuthi uNkulunkulu ucela ngiphe isibindi ukuthi ngiwaqede lama video ngingakhalanga, ngoba ngaso sonke isikhathi mengibuzwa ngengane kuvele nje kugcwala inyembezi. Ngikhale kakhulu izolo nasebusuku ngizange ngize ngilale kuze kwasa ngoba ngithukile and ngiyasaba, kodwa ke mekumele ukuthi ngife ngifele ingane yami kulungile, ngizoqhubeka ke no part 2. Angikaze ngize ngizale ingane ekhubazekile, ayikho ingane na 5 years engahambi ngakhuluma. Okuhlungu nako konke ukuthi odokotela abakaze bangitshela ukuthi ingane yami inankinga yini.
nabo odokotela abasengenza ngisho i-MRI scan kodwa kunalo ukuthi baphume nento e-right ezwakalayo abakaphumi nento ezwakalayo yabo bathi nabo basabheka yabo cause lento mhlambe ebonakalayo mhlambe into engajwayelekile akwazi ngeke ukuthi ingane yami ifike ishawe yilwane emva lokho ingane ayikhuli ingane yami ayikhubazekanga so ngithulile for 5 years ukuthula kwami akuzange kuze kungisize laba ngithukayo ke abathi indaba ngikhulume manje ngikhuluma manje ngoba ngidinga ukuthi ingane yami isizakale mina ungithuka anginankinga as long as ingane yami izosizakala ungithuka mina ngithuka inkosi yami anginankinga abukho ubuhlungu enizongizwisa bona kunalo buhlungu lobu esengidlule kubona ngokugula kwengane yami isidumbu sengane yami mina sengisiphathe 3 times sengidlule obuhlungini obukhulu kakhulu ngalo muntu wesilisa engangizweli enganandaba bengingathanda ukuthi ngikhale kodwa ezinye izinto engiyibonayo enikhulumayo zibhlungu kulula vele ukuthi umuntu akhulume ngoba i-situation usuke engayazi akazi ukuthi iqalephi wagcinaphi kodwa ngifuna nazi ukuthi njengoba ngiphumela obala ngiyasaba nami kodwa ngengane yami akufofayo mekufanele ukuthi ngibulawe it's okay kodwa mina ngizobe ngazi ukuthi ngangifela ukuthi ingane yami ibe right ngoba kubhlungu nami ukuthi ngiloke ngibuka ingane yami iseyinhlungwini kanje ngisazoqhubeka no part 2. Welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories. Guys, selokhu i-trending njalo indaba ke zoba ke abangondle but ke kuzona lezi itori kukhona izitori ke ezibhlungu ke kakhulu kunosisi ke la igama lakhe uThando owakamseleku uphumele ubala ke wathi ke yena wakhuleliswa noma wayethandana noDr Khehlelezi ke odume kakhulu kudumile ngokuphisana ngemali ephabantu inyanga ngikubiza ukuthi inyanga yodumo umzo uthi wahlangana naye sebenza e-restaurant bathandana wengazi ukuthi ushadile washo ukuthi ukhona umuntu omunye athandana naye bathandana bakhule wathi mesekhulelwe ubhuti wakhomba ukuthi ke akakhola ukuthi ingane mesizelwe yathola lineyinkinga ngeyikhula thola ukuthi i-albino inkinga nje zayo ziningi kakhulu nanokuthi ke ayikhuli so usisi uthi uyedwa kukhona konke lokho so into emenze waphumela obala akusikho nje ngona kubefuna ukumtrendisa but uthi usethula isikhathi eside kakhulu iminyaka ewu5 yabo ingane na 5 years kodwa ayikhuli iyagula uyena nje umuntu o-responsible umzo wavela nje waphuma kuye akangakasamfuni kwazi wangena nabameli hayi cha hayi bafethu hayi asazi bakithi umzo phela unayo imali so I'm asking myself ukuthi yini imenza ukuthi angathanda ukuyondla ingane yakhe wayangafuni ukuthola iqiniso lokuthi yakhe ngempela yini kwenziwe i-DNA bese ke ayayondla makuthi uyafu yazi lezo ziyastressa ngempela because uyabona ukuthi abantu abanye babo ingane abazondli hayi ngoba bengenayo imali kodwa nje ngoba I don't know ngoba ngazi and umzophela uyinyanga ke yodumo uphinde bomfundisi uphinda prophetela abantu kanti le moya isebenza kanjani bakithi mangabe ingakwazi ukuzwela umuntu ngegazi lakho asazi bakithi asazi but istory sami sibhlungu kakhulu and I just wish ukuthi ke angalithola usizo la angalithola khona abanye ke they were even taking umkhonto wesizwe bethi ke nawo uphawule ngalendaba ngoba lo muntu lo ukhankasela bona abanye bamthuka ke lo besho njalo bathi ngena kumkhonto wesizwe wathiwa cha ugqoka i-emblem yakhona so uyayirepresenta so lesithomba sikho sihle ngaye asazi noma uyophendwa noma kuyokwenzekalani kodwa nje ibhlungu lento because ithinta umphefumulo wengane usesufuna nje umuntu ongamsiza ukuthi ingane yakhe ke ikhule into ebhlungu ukuthi nje inesimo abanye bathi mhlambe ke usisihlambe walala nesilwane nje thulele nomzo
ngumzophela umuntu wamakhambi. Kuningi nje abakhulumayo abantu, nawe sesabekusho ukuthi wathi mesecasukile washo njalo kumzo ukuthi mhlambe ngangaleli nangangileli nesilwane, uyabo. That is why uthi ingane akusiyona yakho. Kodwa kunzima bakithi, izinto abantu besifana badlula kuzona kunzima. Kwabanye it's a learning curve ukuthi asihambeni siyopreventa bafethu, asihambeni siyopreventa. Although abanye ke benakho ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi noma upreventa bese uyakhulela, kodwa nje asibe safe, asiyivikele thina, ngoba mangabe sesinabantwana ngampela ithina ehluphekayo, umuntu engasayingeni lokhu kwangempela. Kuwesi meseyiphika nokuyiphika ke ingane, kuwesi. Uyacabanga nje ukuthi ube nama complications okuteta uwedwa, ukuthi uyafuna babengane athi leyo ngane akusiyona yami, ukuthi ubuhlungu obungakanani. Ngampela mangibona abesifazane beventa lapha enkundleni zokuxhumana, ngiyabona nje ukuthi hayi cha, kubuhlungu ngampela izinto ke ababhekana ke nazo. Kukhona umuntu opholile nje owupholi inyoni abelungu oguqa izandla ekubeni ubaba. Hayi bakithi ngeke asenzeni kangcono ngampela. Ibhlungu lento eyenzekalayo, but I just wish ukuthi usisi ke angalithola kusizo ke alidingayo. Bye.